Ngaphandle kokudlala sesikhuluma iqiniso linjengoba linjalo. Uyabona bafowethu, akekho umculi kaMaskandi ohlakaniphe ukudlula uKhuzani Mpungose when it comes to ibhizinisi. uKhuzani, he know very well that umculo uyibhizinisi, umsebenzi loyana. Uyabona, uKhuzani ufike wakhipha ingoma eziwu-21 kwi-album yakhe ethi ithini konje le album, nongikhumbuza abalandeli bakhe. Ufike wakhipha ingoma eziwu-21. I'm sure ukuthi abalandeli bakaKhuzani umfana Mpongose bebengafuni ukuthi akhiphe ingoma eziningi kangaka, ngoba ingoma mazimbalwa mhlambe if mhlambe bekhiphe 10 excuse, ngiyalinganisa, bebezoshaya mhlambe una 10 days ekhiphile njengamanje. Mhlambe ingoma ngayinye mhlambe ngebisifikile mhlambe ku-500k views, ezinye zibe ama-million njengoba khona kumanje khona ebheke ku-2 million. Mhlambe ebiwu number 1 bizothi 2 million ngokulandelelana kwazo-ke, kodwa mhlambe enama-views amancane ibizothi 500k views, ngiyalinganisa, if beziwu-10. So abalandeli bakhe-ke mhlambe bebefuna kanjalo, kodwa uKhuzani ukhethe ukukhipha ingoma eziwu-21. Isizathu-ke mina sokuthi ngithi akekho umculi kaMaskandi ohlakaniphe ukudlula uKhuzani Mpungose nasi. Why Khuzani ukhipha ingoma eziwu-21 ku-album? Ngoba uyazi ukuthi ingoma maziwu-21 kuyophoqa ukuthi mina njengomlandeli wakho ngivule le, ngiyovuya leya, ngiyoviwa leya. Manje-ke zigcine-ke lezi ngoma zingasheshi ngale ndlela ebezizoshesha ngayo if zimbalwa. Bafowethu, i-strategy sikaKhuzani when it comes to ibhizinisi ngeke sisifice, uhlakaniphe kakhulu uKhuzani. Njengoba ekhipha ingoma eziwu-21, uyazi kahle kamhlophe ukuthi lezi ngoma maziwu-21 zizoshaya ama-views amaningi maseyihlangene ukudlula lezi ezimbalwa. Uyabona manje uma uthatha, ngicabanga ukuthi manje ey'ngomeni zakhe zo-21 ayikho engaphansi ku-200k ama-views. Uma uhlanganisa wonke lama-views alezi ngoma eziwu-21 sewuhlanganisile 10 million views. The question is, if lezi ngoma beziwu-10, ingabe suhlangane u-10 million? Cha, because uthi mhlawumbe uyohlanganisa lo 500k, uyohlanganisa lo 400k, uyohlanganisa lela million, uyohlanganisa lela million, uyohlanganisa lo 2 million, gcine mhlawumbe sigcina la ku 6 million views. But ngoba ziningi kuhlanganiswa lo 200k nalo 400k nalo 300k nalo la million nalela million kanjalo nalo 600k, kugcine sokuphuma lo 10 million ngalesikhashana nje sifushane ekhiphile. Umbuzo, imalini eseyenzile uKhuzani ngale album yakhe ngeyingoma zakhe eziwu-21? Bafowethu, uhlakaniphile lo mfana kaMpungose, le nkandla eMandaba, uhlakaniphe kakhulu mfana. 10 million views nge-album yakhe usegibele phezu kwayo, nge-album yakhe nje yonke, ngeyingoma ezingaki eziwu-21. Imalini eseyenzile-ke ngalezi ngoma eziwu-21? If bekhipha ingoma eziwu-10, ingabe bezoyenza le mali aseyenzile ngey'ngoma eziwu-21? Asadlala iy'ngane zakwethu. Mina-ke ngikhuluma nje iqiniso linjengoba linjalo, angisimlandeli kaKhuzani. Mina ngiwumuntu nje oyithandela uMaskandi, yabo. Angilandeli imiculi, but into eyinhle enhle kumuntu ayenzayo ngiyayincoma, njengoba ngincoma nje ubuhlakani bukaKhuzani umfana Mpungose. Angibonge izingane zakwethu. Inkosi ithela umusa. Okay, siye kule nto esingile. Bengithi ngiyavalelisa. Isingile uma uculela ibhizinisi ayikhokhi. Ayikhokhi.
Yabona isingili, ungaphela ngisho inyanga ingawenzanga u10 million views isingili. Kodwa i-album, buka i-album. I-album i-album eney'ngoma eziwu-21 isigibele ku10 million ngey'nsukwana nje ezila ko10. Uyayibona lento leyo? Ya, asibonge bafowethu.